I-EFF eLimpopo yahlakaza zonke izinhlaka zeqembu ngenxa kwehlelo kwesekwa okhethweni lwango-2021. Ekhuluma ngesikhathi evala ingqungquthela umengameli weqembu uJulius Malema utshele izithunywa ukuthi ubuholi obusha bunomsebenzi omkhulu ukuqinisekisa ukuthi ukweseka okhethweni akwehli. Biggest responsibility on their shoulders is to make sure that they do not decline our votes in 2024. If they failed, they must retain our numbers. Because batho ba ne ba dutse mo ditulong tše le di dutseng, they made us lose 24 councillors. That's why re ba disbanding. Ephawula ngokuqoka uMengameli uCyril Ramaphosa njengomengameli we-ANC, uMalema uthi umengameli we-ANC angeke aliqede ihlandla lakhe lesibili, i-EFF izolwisana nomengameli. O a rata a rate Ramaphosa, he will not finish his term. Re tlo lwa le yena a re re ko palamente re re from today this guy is a delinquent president ra gore ntwa e thomile. I-EFF ithi izoqala umkhankaso wayo wokhetho lukazwelonke oluzobanjwa ngo-2024 ekuqaleni konyaka ozayo.